Sanibonani guys, igama ngiqobile ngiphathela amazwi la e-Inimba angomhla ka-22 July. Hayibo guys, uhlathi ubuzisisile kuThumeka ukuthi yintoni le ndivayo kaloku mamNgwevu. Nithi niyahamba nozethu niya kwi-graduation, sithethile ngale nto. Thumeka wathi mina ndidikiwe nguwe hlathi. Kutheni usinqabela? Hhayi, like ekhaya akuzohlezi njalo kuphumelele wakho umthetho. Andiva banithi siyahamba, sonke siyahamba. Futhi ngiyabona manje ukuthi nguwe oyikayo, uyoyika wena ukuya laphaya. Intoni ngale podium, Yini usabe lesi stage kangaka, Wena unenkinga, ungaloku uthi ukhusela mina la. Umuntu ofuna ukukhuselwa la wena onenkinga, hhayi mina. Yo guys, uhlathi wahamba-ke wayolala straight. Ubona ukuthi yabona la lempi asoze ayinqoba. Ngakusasa-ke uThumeka u-ayinile-ke ibhantshi lakhe ulikamva eli-ayina ngothando, esho ukuthi uziqhenya kangakanani ngendodana yakhe. Asho ukuthi-ke usamukele yena ukuthi akasekho manje, kodwa uzomkhumbula okokugcina ngokuya kwi-graduation. Waqeda wathatha leli bhantshi wathi ngiyalithatha leli bhantshi ngizolinikeza umuntu ozoligqoka. Lo muntu lo uzothi meligqokile ayiqhenye njengoba nawe wawizimisela emsebenzini wakho wesikolo. Alithathe-ke ibhantshi-ke alinikeze uXolani phambi komndeni wonke, ikhalame iy'nyembezi uThumeka, esho ukuthi Xolani nali ibhantshi-ke lalikamva, bengicela ukuthi uligqoke ngesizotha uye nje nalo uligqokile laphaya kwi-graduation. uXolani-ke alamukele ngenhliziyo emhlophe. Ebese-ke u-Anti Nsiki asho ukuthi ayi cha, ngeke phela sekumele sikubize ngolikamva wena. Athi hhayi, ngoba kutheni kaloku? Athi cha, ukuthi yonke into kalikamva uyayithatha nje, ngathi wonke amafa akhe yawathatha. Kuqale kwabuzethu, manje sekuyibhantshi, yini ezolandela? Okay, ngiyacabanga ukuthi nengane yakho likamva uzoyithatha. Kwathiwa phakathi emndenini hawu, yabo nje bebabaza, kodwa kubonakala nje ukuthi hhayi ukuthi banenkinga ngalokho. Guys, kuthe sekudliwa ukudla, hhayi bamncoma kakhulu uThumeka ngendlela apheke ngayo. Asho ukuthi hhayi ukhiphile ubhozo namhlanje, kusho uThulani-ke umyeni kaThandeka. Hhayi bonke bancuncoza endlini. Asho uXolani ukuthi hhayi ngizoligqoka leli bhantshi kuzothi mengingena thina kubonakala ukuthi kungene omabandla-ke manje. Wachasisela-ke naye-ke uThumeka washo ukuthi hhayi bathe laphayana kwi-graduation ceremony bazonikeza nje isikhathi sa-2 or 3 minutes se-silence ukuthi kuhlonishwe ulikamva. Ayi wonke umuntu wajabula etafuleni ngaphandle kahlathi. Guys, uThulani wambuza wathi hayi bo, mntawakwethu wasuthula kangaka, sonke siyatsha, ukutsha kwakho awukutshi ngoba kutheni? Itsha kaloku khona uzoba namandla for ngomso. Wamane wathi uhlathi angimi nalapho. Wathi hhayi usayipatshaza-ke manje wena wakwethu, ngoba kutheni? Sonke besimthanda ulikamva, siyalapha nje siyomhlonipha nje qha. Kutheni ungafuni ukuya? Wathi njengoba senishilo ngahamba nina niyo-celebrate, mna andiyi apho. Hayi bo hlathi, wathi lalelani la nginixelele something. Yabona umsebenzi we-graduation kahle kahle usuke usebenze kanzima, kodwa this is just the beginning. Usuke kahle kahle usayongqongqoza iminyango ukuze uqashwe, bese uyaqala-ke manje-ke usebenzela ikusasa lakho. Yintoni thina esizoyizuza ngale graduation, ngoba kuzobe isitifiketi nje sosichoma laphaya edongweni, ulikamva akekho. Akasekho ulikamva ukuthi ahambe ayofuna umsebenzi njengabanye abantwana, aqashwe simbone lethe iy'thelo la endlini. Then why kumele ngiye lapho mina? Le nto iyafana nse njenge-tombstone kumina. Yabona ningaya nina niyo-celebrate, kodwa mina angisona isibhanxa. Asoze ngabhiyozela ukuthi ingane yami ayisekho mina. Izobe isikhumbuzo nje qha le nto le, ayinamsebenzi lapha kumi. Akekho unyana wami. Iy'ngane zizohamba laphaya zigibele stage, mina bazonginikeza i-moment of silence. Ngizowenza ngantoni mina nge-moment of silence? Hhayi njengoba ngisho ukuthi ubhanxa bodwa lobu. Waqeda wancapha, waphuma wahamba, shiya wonke umuntu etafuleni esesisuthi ngisho ukudla, wonke umuntu esebhocobele. Nabakade bengakhali sebeyaqala bayakhala manje, bakhaliswa ukuthi uhlathi umane wabhoboza ithumba-ke wakhipha okungaphakathi kuyena, wabona ukuthi le graduation ayizuletha kahle kahle injabulo nokuy'qhenya ukuthi ulikamva uphasile nani. Izoletha nje usizi lodwa olukhumbuza bona ukuthi indodana yabo isebenzele ize, like wonke umsebenzi wakhe wokuthi ayikhandle ekugcineni akavaze aze akomeliswe ngalutho oluphathekayo ngakho. Yo
hlathi mara yazi bekumele nje yonke lento ayigcine ngaphakathi enhlizweni yakhe angayikhulumi ngoba ngisho nakade sebelungiselela ukuhamba-ke beye kule ceremony. Hayi guys, ngathi ugqozi uselehlile kakhulu. Hayi-ke guys, uhlathi bakithi. Anyway, akupheli-ke lapho. Le Ecosel attack. Ufonile-ke uLwandle ezotshela phela uLazarus ukuthi useyithumele-ke i-contract yase-Afribees. Theme ifunda wathi, oh, it looks like ingane ka-Sydney does stick to his words after all. Athi-ke ya vele mina amazwi ami ngiyawagcina. Nakho-ke usuyitholile into kade uyifuna, uzowenzani ngayo? Wathi hhayi, ngiyekele konke kumina okulandelayo. Sesuka lapho unkosikazi wakhe Zoleka wamkhombisa ukuthi nansi i-contract yase-Afribees and kubonakala sengathi-ke he is also after alluvium. Wathi uZoleka, okay, so what's the plan? Achaze-ke uLazarus ukuthi lalela la, siyazi sonke ukuthi uLwandle wabulala uLikamva and uLikamva was like a son to me. Angimxolele mina uLwandle ngalokhu akwenzile. Ngiyabona ukuthi uyitshela ukuthi uzofika la asebenze athole ama-permanent position. Ayikho yonke leyo nto, kusamele ayijezele zonke izona azenzayo zokuthi abulale uLikamva. Imagine guys. So ngizofuna nje ukuthatha wonke lo mnotho-ke wakhe anikeze ubaba wakhe 20% wama-shares ngugcinela ngakumina, and then bese emva kwalapho-ke nami ngimgxoshe shuthi kahle kahle mase sekumele ngimgxoshe senganawo umsoco, sengimunce wonke umsoco waseZondo Technologies, like he is planning to actually discard uLwandle guys. uZoleka-ke, she really loved the sound of that. Kuthe sebefikile endlini wahlala phezu kwakhe wathi, yazi wena Lazarus, kade ngakubona mani ukuthi dangerous, kade ngakubona ukuthi unale nhliziyo leyo ukuthi udlale ngabantu kodwa bengazi. Hayi bo Zoleka. Wathi, you know what, that excites me. Hayi bo Zoleka. I didn't know she had that side in her, ukuthi ajatshuliswe ukuthi umuntu udlala ngabantu bengazi. But anyway, namhlanje-ke ulikhulumile iqiniso girl ukuthi uyamthanda lo Lazarus ongathi isilwanyana ucisha afane noyise. And she even rewarded him with a kiss guys. Angisazi-ke. Shuthi-ke hayi lo mshado uzoqina-ke ngoba mina izolo into ayishilo uZoleka uthe yena uleader that relationship with love and family matters the most. And uLazarus ngalesa sikhathi umbona sengathi family comes behind and into ezaqala ibhizinisi. Namhlanje usekhuluma into ehlukile ugirl, usethi she loves the dangerousness that is in Lazarus's heart, like it excites her. Hayibo. Hey. But anyway guys, there you have it. uZoleka-ke beno Lazarus, they are partners in crime. Asithembe-ke ukuthi-ke ekugcineni bazonqoba-ke and uZondo is going to get what he's coming. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ngakhohlwa subscribe button, like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, kama unqobile ngiphathela amazwibela